mercy on them. And to our God, for he will freely pardon. Liyaphila uNkulunkulu uthi izwi lakho khuluma ngalo sikulalele egameni lika Jesu Kristu. Amen. Ncwadi kaIsaya le esifundayo. uNkulunkulu umphathise into ethi asimfune esenokutholwa. Simbize eseseduzane. Ngoba usho ukuthi mfundisi ukhona isikhathi la ozothi khona uyamfuna ungamtholi. Uthi uyambiza engasasabeli. Ngoba belingeke leli verse libe khona ukubathiwa yena asikho isikhathi la khona azongabibikho khona. Noma belingeke libe khona noma libhalwe leli verse lokuthi mfuneni esenokuthola nembize seseduzane uma singekho isikhathi la khona azoqala khona. Ngoba kusho ukuthi siyeza isikhathi la ozothi uyamfuna ungasamtholi. Futhi siyeza isikhathi la khona ozothi uyambiza kanti akaseke eduzane. Ake ngenze nje example. Ma ngibiza nangu umfowethu uzongizwa ngoba useduzane. Futhi ngizomthola ngoba useduzane. Ngibonge igama lenkosi. Kodwa ngeke ubize umuntu okwasiqumbe ula ngoba akakuzwa futhi akekho eduzane nawe. Ungamemeza uze ushe izwi engasabeli ngenxa yokuthi ukude akekho eduzane nawe. So uNkulunkulu noma uJesu useseduzane nabantu. Futhi usenayo indlebe yokuzwa abambiza. But siyeza isikhathi la khona abazothi khona bayambiza engasabeli. Futhi siyeza isikhathi la khona abantu abazothi bayamfuna bengasamtholi. Aw amen. Aw amen. Amen. Lithi iBhayibheli insizwa ezinhle nezintombi ezinhle ziyagijima. Ngiyacabanga ukuthi yiso leso sikhathi la ayobe seqhele khona. Ike yenzeka lento kubafundi uJesu esabonakala visible esekhona. Lithi iBhayibheli babembona ngenyama nje ngesiqu. Lithi iBhayibheli mawufunda izenzo chapter 1 ufunda uverse 10 uyale ko 11. Litshela kahle ukuthi uJesu wathi esehamba esekhuphukela emafini. Lithi iBhayibheli ife lamphakamisa. Lithi babemgqolozele bembheka kubuhlungu enhlizweni. Ingakho kuJohn 14 ethi inhliziyo zenu mayingakhathazeki. But ngenzela into eyodwa nina kholwani yimi bese nikholwa na uBaba. Ngoba mina ngisahamba ngiyabuya ngisawulungisela izindlu. Uma bekunjalo ngiyabuya ngimtshele nikhona nibazalwane. Lithi iBhayibheli baqolozela. Lithi iBhayibheli kwafika amadoda ayegqoka ingubo ezimhlophe kwakuzingelosi. Lathi izingelosi niqolozeleleni ngoba le ndlela enimbone khuphuke ngayo yiyo futhi ayobuya ngayo. Lithi iBhayibheli wabazalwane uJesu wayesentabeni kwi-mountain of Olives mhla ekhuphukela ezulwini. Lithi iBhayibheli uma esebuya futhi uyobuyela kuyo unyawo asusa entabeni luyobuya futhi linyathele kuyo leyo ndawo. Lithi iBhayibheli intaba uma uJesu ehla eya entabeni kwi-mountain of Olives esebuya elande abangcwele. Lithi iBhayibheli uma enyathela kuyoqhekezeka intaba lezi eziqhekezwa ngamabhomu kodwa yena unyawo lwakhe uyothi nje mayelibeka kuzamazama umhlaba kuqhekezeka amadwala mayesebuya. Lithi iBhayibheli before ehambe ifuna imphakamisi uthi ngizocela kuBaba ukuba anehlisele omunye umduduzi. Angifuni ukunishiya lodwa ngoba nehluleka ngikhona. Ningibona
nibona ngenyama kodwa nihluleka. How much more ngingasekho phakathi kwenu benihluleka nikwazi ukungibiza ngiseduzane, nikwazi ukungithinta, nikwazi ukuhamba nami, nihluleka ngisho identify ukuthi ngingubani. Awusanibonani bazalwane? Lithi iBhayibheli wathi angikunishiya nodwa kodwa ngiyokushiya nomduduzo ngomoya ongcwele. Manje naku Isaiah is just reminding abantu ukuthi lalelani, siyeza isikhathi la khona esiyothi siyamfuna singasamtholi at all. Siyeza isikhathi la esiyothi siyambiza khona singasamtholi at all. Okwamanje usatholakala, okwamanje mawumfuna okwamanje mawumbiza usasabela. Nikhona nibazalwane, bengangaza ngathi bengenze njani ukuthi ngigibele phezulu ngitshela abantu basemandeni, ngitshela abantu basemachibini ukuthi lalelani bafowethu, umfuneni uJehova right now ngoba usatholakala manje. Ukumanje nje useseduzane, yikho phela wabazalwane sila ingoba usatholakala, yikho namanje sisadumisa. Akakabuya akakabuya uZola akakahambi, akahlwitha ngithi bandla, akahlwitha ukuthi awuthi ngicacise mhlawumbe ukuthi akekho asimboni ngamehlo, ukhona ngomoya, ukhona ngomoya noma singamboni ngamehlo, ngoba lithi iBhayibheli ukukholwa kuqiniseka ngezinto ezethenjwayo, kuyiqiniso ngezinto engabonwayo. Nikhona nibazalwane, noma engekho singamboni but ukhona. Nikhona bafowethu, ngoba uma esiye nomduduzo ongcwele yena uzorepresent, wathenjiwe umoya ongcwele ukuthi azogayida ibandla. So uma umbiza kufana nokuthi kusabela yena, uma uthandaza uJesu ufana nalento umfundisi okuthiwa i-advocate. Angazi noma niyazi i-advocate. Kukhona lento ebizwa ngokuthi i-advocate, lo muntu ongixhumanisi enkampanini. Anibonge igama lenkosi. Not advocate, umonqwe. Khona lo muntu okuthiwa yini switchboard operator. Yes, switchboard operator. Lo muntu othatha ingcingo evela ngaphandle aphinde athathe ingcingo evela ngaphakathi ayikhiphele ngaphandle. Loyo muntu une-office lakhe kuthiwa switchboard operator. Ufike ingcingo evela ngaphandle uma zingena kube wuye o-transfer kuma-offices athize. Kufana ne-reception lento lengisho, kufana ne-reception. Umuntu mayimukela ingcingo e-reception uyena, uma ukuthi ufuna i-office ethize uye o-press number, ngaye ngasebenza e-reception bazalwane, o-pressayo ukuthi hold on, usakunikeza loyo muntu. Manje ufana naloyo muntu umoya ongcwele uma sithandaza noma sikhuleka uye othatha. Ingakho lithi iBhayibheli uJesu wembatha inyama, yena wayewulizi. Khona bazalwane, uma engulizi wembatha inyama, igama washiya elithi nje wathi yilo eniyokhipha ngalo amadimoni, niyokhuleka egameni likaJesu. Yena wabuyela esihlalweni sakhe sokuba uNkulunkulu. Igama elithi Jesu lisebenza la emhlabeni, angisho lapha ezulwini akabizwa ngokuthi uJesu. Nikhona bazalwane, yingakho makuyiwa kuMaria kuthiwa uzokhulelwa uqamba ingane uyizale ngokuthi uJesu, bese kuthiwa nguye oyokhulula abantu ezonweni. So the name Jesus linamandla. Uma uJesu esefikile emhlabeni ezophelelisa umsebenzi, ezosikhulula ezonweni, lithi iBhayibheli uma ekhuphuka eseyezulwini, igama lakhe elithi Jesus wathi yilona esiyothi masikhuleka sibize lona noma yena engasekho, because uyabuya uzolanda ibandla. But igama elithi Jesu njengoba sihlangene akekho yena, but sihlangene ngegama lakhe. Nikhona bazalwane, sihlangene ngegama lakhe. So masithandaza sibiza igama likaJesu, uthatha umthandazo wethu as a switchboard operator, awuxhumanise noNkulunkulu. Yingakho mawufunda iBhayibheli lithi akekho oya kubaba ngaphandle kwakho. Ufana nomuntu omile
esangweni. Ingakho ethi ongangeni ngesango angene ngenye indawo lo muntu uyisela, ngoba mawuye kuNkulunkulu kumele uqale kuJesu, uqale kuye, ngoba uye oyisiqalo, uye futhi oyisiphetho. Awukwazi ukujomba uqhamukusuya kuBaba ungaqalanga kuJesu. Ingakho mawuthi uyakholwa kodwa ungakholwa kuJesu Kristu kufana nokuthi uyadlala. Nikhona nibazalwane, ngake ngakhuluma kwenye indawo ngizoyisho futhi le, ngathi mina yabona laba bazalwane laba bakhonza lapha bazalwane balahle information, balahle nje information. Abantu abafunda imaths bayazi ukuthi mawuke walahla nje lama qedile i-answer izoba wrong. Bayilahle nje lapho bakholelwa kwelinye igama, kanti igama linye elinikeziwe ebantwini ukuba abantu basindiswe ngayo is the name of Jesus. But bona bakholelwa kwelinye, babize elinye. Yingakho ngisho itika uma uyibuka alikhe lithi Jesus. Nikhona bazalwane, uNkulunkulu bayambiza uNkulunkulu. Ngamanye amagama bangenanga bona ngesango, baphume bayangale, bafohla bafana namasela. Nikhona bazalwane, manje angifuna ukuphuma kakhulu bazalwane, angazi ngena kanjani kule ndaba, but imessage yami ithi mbizeni eseseduzane, nimfune esenokutholwa, ngoba kuza isikhathi la khona esiyothi siyambiza engasasabeli, sithi siyamfuna singasamthola. Isiphi leso sikhathi sokuthi umbize eseseduzane, umfune esenokutholwa? Yiso lesi njengoba ngime la emachibini, yiso leso sikhathi, the right time yokuthi umbize. Yiso lesi asikhe si hayi ukuthi kumele uhlehlise, hayi ukuthi kumele uthi ngizombiza next year ngizombiza. Yiso lesi esi-right sokuthi umbize ngoba usatholakala. Yiso lesi sokumfuna uJesu ngoba usekhona futhi useseduzane. Yingakho mawuthanda noma ubani la unayo into athi maye yedwa ethandaza ezwe ukuthi hayi cha angingedwa, ayini le ekwenza ube nayo into ethi awuwedwa kodwa ungamboni yena, ungamboni noma uthi uhamba endleleni uzwa amandla nje, uzwe ukuthi kukhona okuzungezile. Ingani uDavide naye angazi noma naye wayezwa lento engiyishoyo bazalwane, wathi isandla sikaJehova singizungezile ngemuva nangaphambili, wathi ukwazi okunjalo kuyamangalisa. Ingoba wayethi mayehamba ebona ukuthi cha akakedwa, oze waloba wabhala amahubo wathi noma ngihamba esigodini sethusi lokufa angiwesaba kubi ngoba yena unami. Unawe kanjani Davide? Ingoba ukhona useduzane. Mawumbiza uyesabela, uma kuqhamuka izitha zakho memeza yena, ngoba uThixo intahlasikho isikhali esilolela abagcwele esiyophumelela. Wathi angayikuvuma ngisho unyawo lwakho luhlelele, wathi uyakuthumela ingelosi zikuthwale zikwentathe, wathi uyabathwala bakhe, wathi uyabahola endleleni. Usithwale kanjani ungekho ungakabuyayo? Ukhona uphakathi kwethu. Abamfunayo bayamthola, abambizayo uyesabela. Umabizwa sabele, umabizwa sabele. Lo Jesu simkhonzayo lalelani bafowethu akafani namanye amakhosi. Lithi iBhayibheli yena wathezalwa wazalwa eseyinkosi. Amanye amakhosi ayabekwa kodwa yena akabekwanga. Wathezalwa wazalwa eseyinkosi, wagijima izazi zathi uphilo ozelwe eyinkosi, ngoba lo Jesu simkhonzayo wathi eseyihlule already wayeseyinkosi. Nikhona bafowethu, uye lo esikholwa uye lo sithi masithandayo simbize ngoba uyatholakala. Abamfunayo bayamthola, abambizayo uyesabela. Noma ngabe kuthiwa yini obhekene nabiza yena, noma bethiwa yini exakile ekhambisa yena. Into yenza ukuthi mfundisi abanye abantu bethi sebekholiwe baphinde babiza abanye uNkulunkulu. Isizathu sokuthi abakholelwa ukuthi ukhona, abakholelwa ukuthi useduzane, abakholelwa ukuthi uyatholakala. Awunikhona bafowethu, abantu bakholelwa into
uphathekayo. Ungathuki mayikholwa liphinde lidumisa liphinde lenyangeni. Ungathuki uma bazalwana bephinde bethwala ngoba bayathwala nabafundisi ngisho epulpit. Ungathuki mabefuna amandla ngaphandle. Ungathuki mabelanda ezinye izinto ngaphandle. Isizathu ukuthi balahlekelwe imfihlakalo ngoba lifuna abantu abayaziyo imfihlakalo. Ingakho bathohlabelela yobaningi abakholwayo kodwa ababoni umbuso wezulu ngoba balahlekelwe imfihlo yokuthi lo nkulunkulu esimkhonzayo noma engamboni noma singamboni but ukhona uphakathi kwethu. Ukhona uhamba noma ungena etekisini ungena nawe noma ungena ey'tolo uhamba nawe noma uyaphi uhamba nawe. Ingakho uDavide athi hayi kahle nkulunkulu kanti wena ukuphi ezulwini ngoba noma ngithatha inkosi ngilidlala wabafileyo wena ukhona noma ngehlele ekuthuleni kolwakhe ingalona nkulunkulu khona kanti wena nkulunkulu awuhlali ezulwini noma esile ezinakhe wathi izulu lihlala sakhe sokhona wathi umhlaba uyisanabelo senyoza kodwa yena ukhona wherever we go wherever we are that Jesus is there. Abamfunayo bayamthola, abambizayo eseseduzane uyesabela ngoba siyezi isikhathi la khona beyothi bayamfuna bengasamtholi bethi bayambiza engasabizeki. Uthi uyaqala uthi uyadumisa bethi wenzani ngoba ibandla selahapha. Uthi uyaqala uthatha iBhayibheli uthi lalikhona isonto uthola ukuthi ngisho bakumazibuko sebahlwithwa uthola ukuthi nathi sesahlwithwa asisekho. Uthi wawenzani ngoba akasekho. Lothi uyambiza akasekho ngoba lithi iBhayibheli that tremble uyithi noma lithi iBhayibheli abangakholwa ngeke belise. Abangakholwa ngeke belise. Siyothi noma silalela umsakazo kodwa indlebe kamoya inise. Mhlawumbe liyokhala sikhona nje.